Yeah. Ngiyazazi ngubani, ngiyazazi ngibuya futhi ngiyazazi ngifunani. Kodwa inkinga ivela amabhembeke emehlweni bentshela ngizazi ngifunani. Bathi ngiyasebenza ngenza imali kodwa ugoga imali angimfakeli. Awuthixo ngenelela ngasibuya phile evangeli. Izinto esezalunga kube namaprepha wasebenza iphela koko wena wangikhulisa. Imali yebhentsheni ungasebenzi manje lami ngisaphanda. Kodwa khona lamasebenzi vela abantu banjalo. Uhlala bekhuluma ende ngiyazi impilo injalo. Phela impilo ayikho lula kodwa one day ngiyazi umdala umnyango uzoyivula. Yeah, vele umdala umnyango uzoyivula. Yeah. Atu say blues akufani. Yisibona ukuthi imali akayifaki. Ngisapanda. Ekhaya kubeki lutho. Nasegcekeni akufeli lutho. Ngisapanda. Where I'm coming from, every dream appears to be worthless. They say my vision is blurry without a purpose. Soul searching, nigga, I'm trying to find where the church is. Mina fele ngikhulula kumthandazo. La muthandazo abantu osoke wasimangaza. Abanye abasokala ngokhankasa munyakazi. Banomona beke endlebe ngifakazi. Kose kube nini ngohlupha. Mhlambi lokho ngirepa nje thulu yamvuka. Mhlambi uplan ukuthi ngibe upastor mangikhula. Mondoda vele ngama kulula ukuvuka. Yazi sometimes ngicabanga ukuthi ngafika ngephutha. Makwephutha ngalesiphiwo ngilazi. Lo mhlaba uzosutha esinyama ungasipani. Sibhoka njengesithuthe kade esinyama ungasipani. Sikuthethe ngamaphutha. Yeah, sikuthethe ngamaphutha. Yeah. Atu say blues akufani. Yisibona ukuthi imali